ngoba bayabheka ngathi inkosi nisizele bona angeke nibe 100% kodwa uNkulunkulu akalitshala uvalo kini angeke nibe izita kodwa uNkulunkulu akalitshala uvalo kini aba ngilalele lo bekhuluma manje ukhuluma into eqondile esho ukukhula nezingane kufanele sibuke zizokhona ezoyibuka manje ukuthi okay kuhanjwa kanjani uze nisibuthi ake ngisho njalo nomshana nimtshela umncane bakhona abavidorizer ethi ibani sibone lesihle phambi kwalabo abantu abasha uNkulunkulu akanisize nani ngekwenzeke ngamandla enu kodwa kuzokwenzeka ngoNkulunkulu hayi ngawena amandla uNkulunkulu akanenzela umusa uthi angisho uNkulunkulu akanenzela umusa lezi ingane zimbhekile lezi ingane njalo manisa kuso uNkulunkulu akabeka amazwi emlonyeni wenobuhlakani ngoba izingane esikhulisa namhlanje sihlakaniphile so uNkulunkulu akabeka amazwi uNkulunkulu akanigeze my God angazi wayikhulume kanje uNkulunkulu akanihlanze ngegazi lika Jesu iglory ibonakala phezulu so uNkulunkulu usazohamba nani sikhona eduze kwenu usazohamba nani kodwa nani nitshale ukwesaba uNkulunkulu ukho konke ngiyazi ayingamandla enu hayi ngawena amandla ngaye uNkulunkulu kuzohambeka bantu abasha nibamsane ngayo yonke indlela ningababukeli phansi ningababukeli phansi praise the Lord ezinye izinto uNkulunkulu ayiconfirmayo njalo uNkulunkulu uyaqhubeka uyaconfirm kwangazathi sikusho ngengqondo sikusho ngikhumbula ngikhuluma noPastor Ndlovu omunye umfundisi engithi manje ngikhuluma naye vela khuluma into nje ayiqondi sifana nomama John mekhuluma vela khuluma into nje useyikhulumile futhi ngithi mina yazi umshana uthi kunzima ukuphatha abantu abasha uthi imanje kanje ndodakazi uthi uPastor Ndlovu ayikho into oyiqala ukwazi ukuyenza sonke sisizo uNkulunkulu uzoyenza badedele bayenze uyabo ukusho ukuthi badedele bakwenze uNkulunkulu uzobathwala so uNkulunkulu namhlanje usho njalo uthi uNkulunkulu uzonithwala